udaba niyalwazi kunini ngufuna umasipala wase-NDZ every time ngithola ama-DM ngithola ama-phone calls ngitshelwa nje ngumasipala wase-NDZ obolile onuka phushu inkohlakalo onuka isobani ubani uNkosiyezwe Vezi uNkosiyezwe uMM nginibhale phansi ngifuna nazi ukuthi bonke omasipala benu ngiyalwazi udaba angeke nize ningixaka ilento nje ngifuna ukutshela wona uNkosiyezwe Vezi owubhongoza kulo masipala wase-NDZ angazi noma ngathi uyisiqhwaga noma ubhongoza noma wenzani othatha inqumo othatho uye zonke inqumo ezamakhansela ezane zonke ithathwa uye uyayizwa le nto le uyabona nje usindi ubani usindi yebo usindi umajobe lapha kuNkosiyezwe akayilutho akamazi nokuthi uyisipuni sokudla bana ngazi noma ngoba kuumuntu wesifazaneni naye kodwa umajobe wenza ngamabomu ngoba ngabe kudala ibika lento yikuthi vele na ungaphansi kweqembu lamasela okuyi-ANC so ingakho kunje uVezi lo MM ewubhongoza Vezi yekuba ubhongoze masipala wase-NDZ iyeke into yokuba ubhongoze kumasipala wase-NDZ ukulawula yonke into ekumasipala wena nje uyisiqhwaga ulawula yonke into masipala wase-NDZ ilokho engikutshela khona fanele ukwazi zizolala ngakuwe namhlanje lezi indaba is either you like it or not bese kuzoba noJabu uJabu Mkwena okokuqala wena unenkampani lapha edumping site esebenza lapha edumping site uphinde futhi umasipala waqasha waba umsebenzi shuthi wena uhole enkampanini uhole ngoba uqashwe umasipala wena Jabu Mkwena unenkinga enkulu lapha kumasipala wase-NDZ unenkinga enkulu kodwa umuntu okhoza yonke lento olawulayo uye ulokhuzana umajobe ofanele ngabe ulawula sonke lesimo sase-NDZ njengoba abantu base-NDZ behlupheka kangaka kungawe majobe uvumela uJabu Mkwena benze yonke into uJabu Mkwena ke lo umzala kaSondezi usondezi HR uyangizwa ngithini nginitshela yonke into uJabu umzala kaSondezi usondezi use-HR ese-HR nje usondezi uxoshwe manje ilokhuzana usupervisor uluswazi waxoshwa usupervisor uluswazi usondezi ukhuphula igama lika Jabu Mkwena ngoba kumzala wakhe ukuthi uyo kufanele angene kulesikhundla sokuba usupervisor njalo lo Jabu ngithe unenkampani esebenza lapha edumping site umsebenzi kamasipala manje sebefuna ukumenza supervisor niyangizwa ngithini lapha eNDZ funa nginitshele nje indaba zenu lale ngakini wena Jabu uthengelwe itruck elishasha umasipala nine corruption kumasipala se-NDZ ngiyaphinda futhi wemajobe wo okhoza yonke lento ngoba kube kuthiwa ireporter yonke lento ngaba kunjena kodwa inkinga yenu ni under iumbrella yamasela eANC ingakho lo masipala wenza yonke le nonsense eyenzeka lapha eNDZ nichaphaza abantu base-NDZ nikwazi kahle sizonigcoba lapha kumasipala wase-NDZ sawawina wonke amaward o-15 akusalanga neyodwa onke o-15 ngiyanicela bantu bakhona lapha eUnderberg eBhulwa kuzoba senkwezela kuzoba seCrayton yebo ngingabe ngisho kahleni kuzoba ehlabeni kuzoba seQulashi kuzoba eKilmon yebo sengisho nje amakhuze ewonke ngani zakwethu isikhathi sifikile umasipala sowuthatha umsebenzi nizowuthola ngoba nilenzile iqiniso sekushoda manje ukuthi siwuthatha umasipala siubuyise kithi njengoba ningenamandla lapho kumasipala wase-NDZ hayi ukuthi kwenzakalani icorruption egcwele kulabantu laba niyangizwa ngithini bese kuzoba idistrict iHerigwala ephethe umzamo onxumalo Zwide musa ukuxhaphaza abantu Zwide musa ukuxhaphaza abantu bomkhonto labo baxhaphaza Zwide ene sowenza iqiniso lokuthi nalo district kanye nomasipala wakhona sizokuthatha
I-corruption iyanuka, uthule Zwida ukhulumi lapha kumasipala wase-NDZ, nawe kule district oyiphethe ibolile. Angithi niphethwe iqembu lamaseli ANC. Funele lale ngakini lezi indaba. We are sick and tired yokumasajana nabantu abenza rubbish komasipala. Ngikhuluma nje kanje iqiniso Solenza, angikhulumi kuphela. Uthayela kunomoya ngizothwala. Nasi. Bantu abangaphansi komasipala wase-NDZ, ngiyanicela ngani zakwethu nibekezele. Isikhathi sesifikile. Nizokwazi ukukhipha lo Nkosi yezwe uVezi OMM lapha. Okuyena uBhongoza orula kwaSani. Ngicela simkhipheni maduzana. Majobe nawe uzofela ukuthi useqenjini lelamasela. Angikuzwanga okubi ngawe, angifuni ukutshela manga. Angikuzwanga okubi. Inkinga yakho uqhoqhozwa yilo Nkosi yezwe uVezi. Awukwazi ukusebenza imeya. Angazi noma ukweya ngoba umuntu wesifazane ukwenzakalani, kodwa nje uVezi akakuthathi notice. Bese kuzoba uJabulani Mkwena enomzala wakhe uSondezi HR. Sondezi, ngiyezwa kuthiwa ufuna ukufaka umzala wakho ebe yisupervisor njengoba nixosha uliswazi. Ngiqedile ngiyema lapho. Ningamasela anusebenzela umphakathi. 15 watt athatha umkhonto. Kodwa ke sisonikhombisa. Mfungu nkomgodo lesende la kweliphakathi. Nizokubona okwabona uSawule eDamaseki. Ngiyangitshela. Ngiyema lapho. Ngiyeza nabanye omasipala. Ngidm ngomasipala ngakini. Uma usebenza kwamasipala ngizoke ngibahlaphaze. Sesikhathele manje. We are sick and tired. Umasipala wase-NDZ kanye ne-district yakhona iHerigwala amasela i-corruption iyanuka phushu. Sengiqedile baba yini nabakwethu niyalwazi udaba.